nalo. Hamba goduka, hamba, phuma. Phuma ekhasini yami, phuma. Phuma ekhasini yami, phuma. Jonga. Tadi WhatsApp. Jangan WhatsApp. Kamu bakawan. Ini. Hai. Khasis ngakalan kuwe. Hey, jonga ngakalan kuwe. Angiphila ngoba nomzukulu andithola umntanami. Ngikhala kakubi. Awuthuka umama wakho nothi mina. Ngikhala kakubi. Awuthuka umama wakho nothi mina. Endaphela ungene class. Awuthuka umama wakho nothi mina andithola umntanami mina. Lapho nami na 17 years ayithi mncini nothi mncini mina. Uyawuthuka umama wakho phako kwenu nothi uthuka pha kum. Ngikhala kakuthi kum Khasis uyu ungibani wena? Ungibani?